Kuzobe kuzinkani zababili phakathi kwalabo ababengabaholi bentsha kanye namalungu ekomiti lesifundazwe uLebukhangmayile kanye noPanyaza Lisufi njengoba besembangweni wesikhundla sikaSihlalo weqembu elibusayo eGauteng. Izifunda ezinhlanu esifundazweni izona ezonquma ukuthi zikhetha bani. Laba beseka uMayile bathi manje sekuyisikhathi sokuthi intsha iqokelwe ezikhundleni eziphezulu. Unemployment is very serious amongst the youth in Gauteng. They don't feel we are speaking on their behalf and we are not speaking on critical issues. Abeseka uLisufi bakholwa ukuthi angakwazi ukuletha uguquko kanye nokuzakha kabusha eqenjini aphinda abuyisa ukwethenjwa kweqembu abantu baseGauteng. This conference is more about renewal of the ANC, ensuring that we win back the trust of the people of Gauteng, so that we take back the ANC back to its rightful owners, which is basically the ANC of the people. Ezinye izikhundla ezizobe ibangwa kule ngqungquthela ngesephini likaSihlalo nesibangwa umzikhumalo kanye noNomantu Nkomo Ralihuku. uThasini Mutara kanye noNomathemba Mkhethi bona bazobe bebanga isikhundla sephini likaNobhala weqembu esifundazweni. uPaul Mujapelo kanye noBandile Masuku bazobe bebanga isikhundla sikaMgcini Mafa. Sisakulelo ludaba sixhumana nentatheli yeindaba zombusazwe eSABC uSamkele Maseko. Samkele sikwamkele endabeni zasemini isikhundla esibhekwe kakhulu lapha nokuyisona ke esematheni esikaSihlalo weqembu eGauteng nombango waso phakathi kaLebukhangmayile noPanyaza Lisufi bobabili ke babhekene nomsebenzi onzima ukubuyisa ukweseka kweqembu eGauteng. Yebo sibingelela umsakazi kunjalo abantu abagaqele isikhundla sokuba uhlalo wesifundazwe uyena umnumzana uLebukhangmayile naye umnumzana uPanyaza Lisufi owangamele ezemfundo lana esifundazweni saseGauteng naye umnumzana uLebukhangmayile owangamele zona ezohulumeni bezindawo nabasekhaya ukuphecelezi iConke lana esifundazweni. Siyazi ukuthi inkomfa izoqala namhlanje ntambama. Siyazi ukuthi futhi isigungu esiphezulu sasifundazwe sibambe umhlangano ophuthumayo ngokuthi isigungu esiphezulu sayo iANC phecelezi iNEC kade ihlele kwaze kwashaya amahora asekuseni namhlanje u4 bebhunga ngalolu daba lamavoti awu19 abeke eceleni aseekuruleni ngalawo magatsha abaneyinkinga ngenkathi lesasifunda siya kwingqungquthela yaso. Usamkele Maseko besikhuluma naye ngodaba lwengqungquthela yeANC eGauteng ezokuba ngalempela sonto.